But my personal experience no good. I find in an thing to the personal experience. Hallelujah. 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 Ningalilingisi lelizwe. Mina, apostoli mzuri mina, ni usawa wetu. Mina, ni ukukhanya wetu. Ujobe upinda into zakhe. Because ujobe had to go through hardship. When ufuna ukusuka ukukhuluma ngoNkulunkulu ophilayo, awuzange throughout hardship. When they go through hardship, they don't want to be South Africa, uthathwa indoda ethize kuwani uthi wahamba bamhlabeleze uthi wahamba go and represent us in America. Ngicela ningalela basana ningakulungisile into engikhulumayo, ningalingisi lelizwe. Hamba eAmerica and represent us. Umufika khona be an ambassador eAmerica. You are a South African basana. Be with me ngiyacela singiyacela. Hamba eSouth America. Umufika America go represent us South Africans. Umufika khona uzoba wena iambassador eAmerica kukhona abantu abahlala khona kodwa bengabase South Africa. All right. Ukhona abantu eAmerica kodwa babona abase South Africa. Then South Africa trusts you ukuthi wena abantu base South Africa bese America bazophila ngawe. Izinto zabo zizobalula ngawe. Then hamba eAmerica. Ningalingisi leso. Ngiyacela ningalingisi leso. Uma kuhanjwa
Lo muntu ugibela iflight airplane. Uma gibela airplane, mthembu mfundisi wami. Uma gibela airplane ayibhadalanga airplane. But airplane ibhadaliwe. Ibhadalela lo muntu. Oya, uyaqala nokugibela airplane lo muntu. Bishop Mamlambo. Uyaqala ukugibela airplane. Uyafly. Uma fly, uyaphi eAmerica. Uma wapi? Wase-South Africa. Uyoba ne-influence ne-impact eAmerica. Endleleni yakhe kungena SMS yasho ukuthi uyolala emzini onja, hayi hotel. Emzini onja. Loyo muzi makaqala fika kuwe. Before makafika airport, sekukhona abantu abazomlanda. Hayi man, noma. Sekukhona abantu abazomlanda la. Bayamthatha laba bantu. Bamsusa from la ehle khona. Bayambonisa indlu yakhe. Amen. Hayi indlu azohlala kuya nethezeke. Ngingakhathali. Kodwa le ndlu azofika hlale kuyo. Azongena abantu base-South Africa. Bezofuna usizo bazalwane. Bazongena abantu wena use-America. Kodwa bazongena abantu base-South Africa. Bezofuna usizo. Mina ngusawati weswe. Mina ngilungisi leswe. Mina ngikukhanya weswe. Ngingasithatha isibani sifike ngaphansi. Ngiyabuzwa mina. Uma bafika endlini. Ubona inhlanga yazi. Ubukhazikhazi. Umebona ubukhazikhazi lalani-ke bazalwane. Kukhona ipackage ebeyidisayiniwe for yena ebhadalelo zonke izinto zikhona. Ikhona nemoto ekumele ahambe ngayo, itholakala eAmerica le moto. Uma efika eAmerica kupackage anikezwe yona, uyayi-enjoy ipackage. First few months bayafika abantu. Uma befika abantu bayasizakala bishop. Uma besizakala uyaqala uyayijoyajwayela indawo. Abantu abasizile ubabuza imibuzo. Madoda sengisebenze kakhulu. Ngiyadinga nami ukuthi ngiphumule kushawe umoya. Sengisebenze kakhulu kwathi angisho ukuthi Will Smith wathi make ethatha indoda ekhethe ukushaya umuntu ngempama. uDenzel Washington weza kuye wathi the devil attacks you at your highest point. Okay. Well, the Lord. The devil attacks you when you are up there. So South Africa uyazi America, South Africa ithatha ise America ngobithembi. Usufikile eAmerica usukhathele. Bamthatha abantu. Labantu abamthathayo bazodinga usizo kuye kusasa yena uzobe engasenawo amandla. Waphuma uphumela ngaphandle. Umefika ngaphandle base-America bafana naye bamnyama njengaye. Kunempilo yase-America ephilwayo engekho ku-package. Kukhona impilo yase-America. When you South African ufike eAmerica kune lifestyle yase-America engekho ku-package onikezwe yona. Umefika le muntu ufika uyazidla izinto ezingekho ku-package uyifaka emzimbeni wakhe. Uyaqala uyazidla lezi zinto. Isikhathi ezidla lezi zinto eSouth Africa yes. Ukuthi umuntu asimthembile saspenda so much money ngayo. Bayaqala bayacomplain abantu base-South Africa uNkulunkulu. Hawu uNkulunkulu. Singamadoda nje usifuna ukuthi akoshaka ngohambisa bona. Bona ukuthi wenza kanjani lo muntu. Usufikile. Ubona fana ni-effect that mabhija usukela uhlala khona wazohlala wazokhuluma nabantu abangaka. uNkulunkulu uthathe from eSouth Africa wakulethe eAmerica. Washintsha ufuna ufane ne-America. Oh ngiyabonga. Hayi ngoba wena wase-South Africa.
be a South African in America and have an influence in America because you don't represent yourself but South Africa. And ufika eAmerica, ufika wena wenza sokubantu base America, iya mandate onikwe yona yafela. Uyoba mpuni impilo yakho yonke. Amen. Ubatha uyawufaka ufasele kube ngathi uyiwe. Because usukela into zase South Africa waya America, wayeka into zase South Africa. ISouth Africa iyakwazi noma kungathiwa sekubheda kangakanani, they will say that is our son. But bese ufika sonezinto zase America usuqubile noma abantu bayakubuka bathi kusenguye na. Yeah. When usenguye. Yeah. Usenguye. Azinabo makoti bethu abasuka eMakubo bazofaka ibongo zabo emizini yethu. Ubone ukuthi isishintshile lento. uNkulunkulu mebheka ubona ivessel yakhe angasebenza ngayo. Ufika kuPaul njengoba lithi ngakhathali, ufika kuSaul, abantu bethu Saul unje. uNkulunkulu uthi lesi sitsha sami. Bakubonile kodwa uNkulunkulu uthi lesi sitsha sami. Uthumela indoda emsabayo uSaul, ngoba uNkulunkulu akahlezi kuSaul, uNkulunkulu uhleli kuPaul. Mina ngingambona uSaul kodwa uNkulunkulu uhlezi kuPaul, ngoba uyazi ukuthi uSaul akukho ukudla eplate kodwa kuPaul ukhona ukudla eplate. Nalendoda yase South Africa yathathwa yaqala yalungisiswa njengoba na ulungisisiwe. Namhlanje mawufika eAmerica ubuyela back kuloko walungiswa kuko. All right. It is the personal encounter bazalwa. Eyenzeka usenzo chapter 2. Umalizwe izwi lithi ukuthulula kamoya oyingcwele. Ufika umoya oyingcwele abantu beyihleleli. Umoya oyingcwele wangena ebantwini. Baba khona transformation and the way it became. Nasikhuluma ngabantu ababenovalo beyifihlile besakubulawa. But when the word came, those people became warriors. Yenziwe yini transformation kuyo? Endaweni okuyo olwena ubhekene nenkolo zabanye abantu, thina singamaKristu simile kuChristianity. We're not influencing anyone. Instead nomuntu obona ngazathi wena uyabheda kungenze ukuthi ufike ku-throne kaNkulunkulu, uNkulunkulu ame ngenyawo athi wangena umntanami. Praise the Lord. Ngiyacela sikuwenze. Ngiyacela sikuwenze. Ake ngikusize nawe kade ubona ngazathi udlale kakhulu ushumayela. Trust the process. Trust the process. Trust the process. Akavuma uNkulunkulu ukuthi kusetshenziswe igama lakhe noma kusetshenziswe igama lika Jesu ingeke ibe khona into ezomila. Ngesikhathi ukhuluma ngoJesu, uthi uJesu siyamthumela emntwini, uJesu uyareacta, arespond. Bese wena uyajika uyophenduka eAmerica. Aphenduka umuntu omshumayezile. Athe sephendukile ahlangane nawe ilento ayeyiyo ngesikhathi ushumayela. Kunabantu abashumayeza bazalwane. Uma sesibabuka sibona ukuthi hawu lo muntu wayekhuluma izinto engangizenza, namhlanje uthatha izinto zami engangizenza wenza zona. Mina sengiphila lempilo ayeyiphila ekuqaleni. Akudingwa nazibani. Yeah. Oh, uJesu lila. Oh yes Lord. Lalela bazalwane.